bangcwele bengisele ngedwa kuleli ade ngithi bonke nabaseduze kwami bazokulekelela nje besiyaguqile basuke bahlala phansi bengiguqele le ndawo engimibuyo bangcwele iyasinda akufanele ukuyonga ngami bifanele abantu abadala ngenye imini bangcwele ake siqale ukujule ngicela ukuba ngingahlaseli umuntu uzoyihlasela yena ikhulu namashumi ayisithupha anantathu 163 kuzohlala ondlunkulu lapha kwamakhosi hayi wena hlala lapha sondelani
Ngenye imini kwake kwafika umfana lapha phakathi komuzi wasephakameni sewagula lo mfana waqothuka indwele waphuma impandla angisho kini ninepa waba nempandla uma ebile enkosini inkosi yini ethi inkosi yamaNazaretha susani lo muntu lapha kini wathi kuyise akanandaba noyise bangako bangenandaba noyise kuleli bandla manje namuhla khona baba awulethe yakhuluma ingane dime zonke ngakumina ngithi ehlume simama bona ngoba wakugeza amasense amazi ukuthi wagcina lo muntu ekuliphi lisu kwafika enye inkosazana nayigula yathi inkosi yamaNazaretha tshani unyoko yasho njalo ilanga ithi tshani unyoko abeka umuthi lo awuphethe ngomlomo bangaki baphethe umuthi ngomlomo yesa ingane ayiboni lezi ekhulunywa yinkosi tshela unyoko yeke lo muthi awuphethe ngomlomo ithi inkosi yamaNazaretha yini ukuyibona le uthi ngiyengibone inkulu ize namachwane amaningi bese kuqhamuka enye inkulu iwathatha onke lamachwane uthi azafu uthi ikhanito nenkulu la ithi inkosi yamaNazaretha ngaleyo mihla ithi umama wakho mhlayigana lo mama wakho wayengamfuni ukuba gane uyitho khona amakhosikazi ashanga esithenge phansi angifuni yini ngayiqalela yena uzongihlukumeza hey kule nkolo bangcwele ingenye indaba ngenye imini ngakithi inkosi ilanga ifika
ngakithi yayinezitha ezimbili kuyikhishe lesithathu phakathi komuzi wakomkhwanana kodwa ziseceleni. Ithi inkosi yamaNazaretha kwenye indoda, angizukuyisho isibongo sayo ngoba ukhona wena, ithi wena ndoda yayiqhamuka kuleli izwe, angingalisho kodwa lona lingeneni kwempolo, ithi funa ipiki, yathatha ipiki le ndoda yathi khipha lelitshe lincane nje leli. Hey, yamba le ndoda, yamba, itshe kaliphuma kade lashonela kwaze kwaba ngakusasa, ithi inkosi ngithethe itshe yaphuma ngakusasa, ilanga selibuya ngapha. Yaya enkosini, yathi inkosi sengikhiphile itshe, yathi inkosi hamba ufuna amanzi ngenkomishi. Yahamba le ndoda yafike yabuya namanzi, yathi hamba ufuna isando. Yahamba le ndoda yabuya nesando, yathi inkosi thela lelitshe ngamanzi, yathela lelitshe ngamanzi, yathi thatha isando shaya lelitshe lincane nje lelitshe, awushaye lelitshe. Ha, angisho kuwe ha, ya chaya lagcina seliqhekekile lelitshe laliqheke phakathi. Iyabuza inkosi ithi linjani lelitshe lapha phakathi, ithi le ndoda lomile ibuza kwamanye amadoda, linjani lelitshe, wathi lomile yinda. Ithi inkosi yamaNazaretha inkolo ayikho kuye, njengoba lomile nje inkolo engekho ngaphakathi kuye. Yakhombenye yathi wena lesi sihlahla sincane singaka yesimba nayo yesimba asiphumi ibusiyiki zilendodi asiphumi kodwa sincane nje yashonila asiphumile nakusasa kwathi asiphumi isihlahla saphuma ngakusasa. Ithi inkosi yamaNazaretha lesi isihlahla njengoba singaphumi, inhliziyo yakhe isesemthini namanje, asiphumi nje isihlahla, inhliziyo isesemthini. Eyakho siphumile eyami, akesiye kunango namanga uzofika kamba manga uyamathi nje. Alishitwa ngale likhaya uthi uyakumuntu kodwa uthi ukwamanga, uzomthemba kanjani umshoka? Kwathi uhleliwe kwaqhamukiho ibululu lashaya intombazana. Wena ufanele ukubonga
inkosi yakhe kwathiwa kuzokwenziwa abantu basenothando bafika bayingunga khona ubaba akade ngapha ngakithi uThabeka wathi kuthanda iyasihambile inkosi kulomzi ila kodwa sithandaze sitshela inkosi ibize lenyoka izothatha inhlungu lengane khona abantu abamthembayo uShembe kwakuka kwathanda ngimfishane kwakuka washomuya wadawo enyoka amadoda odiki asaba amadoda yakhuphuka yafika kule ngane yafika ijala lapha esithengeni kakhulu yabuye yaphinde yayijala kwathi hayi shayani yona kwathi hayi iyekeni ningabenza ishaya ya leyo ngane yagana ngapha kwamandla kazi ayiboni amen sizothi Ushembe-uPhelele ngifuna ukuba mfishane ngoba umsebenzi kaThixo mningi phuma Ushembe kuThixo kuvelaphi ukulwa nokuphikisana ukhona phakathi kwenu yini edala sibuye futhi singabaze ngoShembe sesimbonile ukuthi uThixo na izosheshe ngini Nkosi ngoJanuwari angibanga khona bahamba nami mfundisi esigumeni eHautini wawukhona umsebenzi owukhona eHautini lapho engaqala khona ukugula hawu angisho kuwe manje awu amanzi kasaphuma kumbela benhlangothini lapho asaphuma amanzi bangisiza abashumayeli sathi siye ekliniki kwathiwa emakliniki wayikhona ubaba umfundisi uDlama nomkhwana kwathiwa asheshe ukubhala lapha amakliniki ngoba abantu besa nabantu bethi bayagula kanti kuzothatha imoto kahulumeni eBoxburg ebusuku Golo mawusuhamba ufuma noma kanjani wabona nje ukuthi awuphatha nje bawuphathe engqeni ngale uyakuthizwa mkhazi odingwa ngale nami bamkatangata uyakuthizwa uma mkhuluze paki payipi oh bashuthe oh shooting ashathulika nabuye kwathi eswini kwathi ayathi mami pe ayizabuye afika kwaphela isonto isekhaya ngomo ihlabelelayo angikhiphiseko sube happy akuzawubentu mase ngisekhaya kwapheliso kwena sipili nekusengiyafa wabona ma ungasenayo umuntu unkosikazi abuya kutuze uyakanile sekuhlungu babuya kuphinde ulokhu uqhuma ubheka odongeni
nginengane yomfana ukiphela iphalishi angilidli kodwa kuphela inyama bese ngihamba ngiyolishare hlala ku ngenye imini khona lapho yathanda ngoba nangu uvangele kwathiwa angithathe azasawufika esiphini udokotela wami nabuye ngaphendela ngikhabuye ngaphendela impala ngenye imini hayi bangene odokotela bathi cha lokhahla ngoba semdala akasizwe akasizwe ayi wathi omunye hayi semdala ize ngashumi lo muntu semdala kwaba khona omunye udokotela wentombazana wathi suka kulamazwe aphesheya wathi yakhona lo muntu kwathi uyakhona ukhona lapho kwathiwa iNazaretha yini basho onesi la Ushembe Ushembe wathandaza awa lo dokotela athi Ushembe angikwazi nawe kawungazi kodwa ngiyacela kuwe udabukele mina ngalomkhulu akukhona intombazana ke yami ekwenza hamba ngemoto yomkhwenyana yabiza kwathiwa isondela yasondela kwathiwa ayithisana yathi isandla lengane wathatha esami lo dokotela wasibeka wathi ngane uyihlala yavuka ingane uthi lo dokotela akekho emhlabeni uhambiswa wabona izandla ukuthi ayifani igazi kanalo ezakhe isandla sinegazi ngakho uhambiswa wakhala khona obhini hayi umkhulu Nkosi siswele yona imlomo ukube asazi ukuthi singabonga kanjani kwathi ngesikade ilanga selithi ibona abantu ngathi bafishe wengane bangigungile lapha ke mkhulu hlabelele kanjani ifa ubesha kancane ngathi basithele emgodini mkhulu hlabelele hey yesele
ingakho ngithi ngiswele yona imilomo yokubonga. Amen. Kwathi wafika udadewethu omunye kwayigane emdletsheni, wathi ngise kuwe ngibona umakoti osenda kuhamba ephethe ingane, wathi kuthiwa ngilethe naye ingane kuwe. Uthi ngiyambuza ngithi hawu, kuthi welethe kimi ngiyenze njani? Wathi uthi uyibheke. Wathi sengiyahamba manje. Uyapho? Wathi ngiphindele kuhleli. Uthe umama ngisheshe ngibuye, ngisuke kuhleli ngihambe ngiye ekhaya, ngifike ngibheke umkhwenyana ngibuye kungakazi ngiphindele kuhleli njalo ngela. Bangcwele usizi luke luzolunye ngeyini. Ngenye imini sengizokuma kugula enye intombazana yakithi, yathatha yasiwe emkhakheni. Uma ifike emkhakheni yafika ikhaya kade iy'nwele sezaphuma zonke ekhaya. Yathi inkosi ayilandele umuntu okhala naye, bamlanda. Hey, wasibona le sambulela liphatha inkosi. Akuthi sambulela umlilo. Yafike inkosi yasibeka kuyo ingane yakhe. Yaqala phansi. Yathi kuthiwa simlanda. Lo. Ngubani oshoyo yathi hayi, kuthiwa ngingamusho kodwa kuthiwa silanda. Sihlala ekhandeni lomuntu kuthiwa silanda. Kwase kubhala umhlangano. Ithi inkosi ilanga, ithi zonke iy'ntombi zakwaMpukunyoni ngiyayifuna zise la. Ngafika iy'ntombi endala, yathi ngiyasuka la ngiya enkanyenzini, ngifuna zonke iy'ntombi zakwaMpukunyoni zizogibela isitimela zehlehle uHluwa, zizohamba ngey'nyawo zize ziyofika enkanyenzini. Yathi ngifuna isinde lengane, uma ingasindile ngiyoyibuza kini, futhi uma ingasindile lengane ngeke ngifike lapha Ushembe-uPhelele khona bonke abantu ababili. Kwatholakala ukuthi indlela kazi yade ekhethe uHluwa ibheke phansi edabule emapulazini, kwaqhamuka iqhamuka emdlekeni zathi siyayazi indlela. Kuningi isitimela esisuka la eThekwini esibheke eKolela zizokwehla khona endleleni ehlihluka. Ngafika eqhamuka ngapha eMtuba, ngangena ngafika ngehla phansi nandiya, siyajabula emapulazi nandiya, ziyoshona phansi, ngafika phansi ngakwela isificayi nandiya, ziyodlula ngase enkosini ke Ngoni. Yayi ziwele imunyane zithepika emunyane zakhotha ngombojana bengathi ibhekele zawela bafike kusuku ngo-10. Yathi inkosi kwaphela uthuyi. Yathi inkosi yamaNazaretha, le ngane ngithe ngifuna iphile. Zonke iy'ntombi zakwaMpukunyoni nezasemdletsheni umhlangano usuyovalwa emfanela. Lapho sekuyinduma besakho phansi ngey'nyawo le. Bahamba
yahamba yashiya izophuma ithi ingathi ibheka ngasengweni ibisijika ngumhlosinga ikhuphuka ngentambama ibheke phezulu akhona lapho bekusuka isikwabuya lapho noma ukophathalo bekusuka ngafika intombi lithi ukuphakama sabela wena yamukela nazi zisho yasinda ingane angazi nomkhwenyana khona lapho simelane yagana wasimelane ayibongo yathi inkosi awusena kuyithola ingane zibe ningi ngoba zidliwe lokhu ukugula okuphela yothola ingane entanga labantathu ngampela enye igane kubokana ngumkhwanana enye yagane emantshaleni mawusuthi macabuzela la njani umfana be yasheshe yahamba yagula yaphaka uqukula lo waze wayihambisa emhlabeni kwasala lezi ingane embili uqala le yagana womkhwanana ayibanga nani ingane eyathola ingane le yagana womhlaba ithi incwadi yami lalelana abafundisi benu uthi umthetho ngeke umlalele lo walo kungcobo ankotiwe nje uye lo ungangakhoki waye kugcoba umuntu angisho ukuthi uye bonke abantu namhlanje bafuna ukugcotshwa yini ki awuphathi uke wagula nkosi menza ngasindi ukuthi bathi awumkhulu uyazileso usekuhamba sekuzogcotshwa ithi bese ningabe abafundisi nonke niyomukelisa ukulala ngilungile ngilahle emchothini benye mini nangu baba ngidada inkosi isenyaka kwathiwa hamba emani uhamba uyothenga zingu uthenga ibhanana uye nayo hamba ushoti uye nayo kwathiwa sika ama-slides yazi lezimba isike wait sika ubhanana two ama-slides laphuma uthingo luphume endlini lema bathi yasani lathi inkawu emthini kwathi kakhona lathi yenzani lathi inkawu obelethe umntwana lathi lo awakho lo umntwana dola ulayini bakuzaphela Ushembe ndodana
uphenduka ngokuqhenya umuntu. Mfundisi. Yebo. Umfundisi wena. Yebo. Umfundisi, haleluya. Hey. Ithi inkosi ngiyakuphilisa. Awuyena umfundisi wena. Uyisitha senkosi uJesu. Oh mina. Wena. Uthunyiwe. Uthi uthunyiwe. Yamkhomba umuthi, yathi uyabona umuthi. Uyabona umuthi. Wavuma yathi hamba ubuze kulowo wamuthi. Uthi yini into eyenzeke kuwe? Ukhuluma umuthi, yathi hamba ukhulume naye. Wathula, waxega ukhololo kade uqinile. Ithi inkosi yamaNazaretha uyabona lo muthi. Uyavuma ukuthi uyawubona. Uthi lo muthi uyakhuluma ukuthi ngithukwe umuntu la. Ehlula. Ethusa lapha enkonzweni. Wathi hawu. Lo muntu omnyama kanje. Kana kuhlala umthakathi lo. Uthi kimi kuhlala abathakathi kusho umuntu. Kuhlala abathakathi kimi. Yathi inkosi yamaNazaretha. Themthini. Kuhlala umthakathi yayishinyo. Kuhlala umthakathi akaveli. Esukuma inkosikazi lapha la. Yathi uthe uthunyiwe. Kodwa usu umuntu uthi. Yathi kusho mina Nkosi. Ithi inkosi khipha 10 cent uyoxolisa kulo wamuntu. Ufuna ubeke isiqwini sakho. Ukuze ukuthethelele. Ayibonge Nkosi. Ithi inkosi inyanga yezulu. Ithi inkonzo zonke sengiyifuna zonke zisemanje. La. Ithi kodwa inkonzo yokugcina. Inkonzo yamaRoma. Yathi yokugcina ukungena kuleli bandla ngoba ngifuna bangitshele ukuthi babe ngibulalelani. Ngobani kanti ababulala inkosi Jesu? Ithi ngifuna bangitshele ukuthi yini ababe ngibulalela yona. Anikakaphumi njalo kodwa senikhona. Dambuka kodwa ngihleli phambili kodwa ngizakho. Awuqale kuvunywe uqala. Hey, uzofika nalabo udala inkinga. Kukhona abafuna ukuthi kubatshazwe bona kuleli banga. Awumazi ukuthi ungumKristu. Kristu yabatshazwa. Ngiyaxolisa abancane. Kukhona into ekhona manje. Angazi ukuthi baba noma amakhosi kufuneka ilungiswe kanjani. Kufuneka sibeke emakhosini, amakhosi okanye awukuzikhulekela ezulwini. Nathi inkinga isiyenze ebandleni. Sekwanje idivorce kuleli bandla. Asazi ukuthi kwenzeka kanjani. Inkosikazi yakhelwa ngenyongo kuleli bandla ithi akusamfuni.
kodwa isina ngo-14 wakhe lo muntu. Ngoba senahlukana wenzani ngalo 14? Usine kanjani ngalo 14 ngoba wakufaka wona awusamthandi? Phobu wenzani? Phindela 14 womuntu. Bakama. Hawu. Wayemphethe ngingatekemuki. Hawu. Ngebi aba. Hawu bancane. Namuhla ingane lezi ezikhona azisile enkonzweni namhlanje kuleli banga. Hey. Ikakhulu abantu bazofuna u14 ake ngakuthola sehamba. Behamba. Hey. Kukhona ibandla lengane zethu. Ngalo angihlaseli intathele. Bekade kuye kuthi kuleli bandla uma kwaba nephutha ingane yehlelwa yicala kungalalwa kufuna umuntu ozogeza lengane. Amen. Nangapha ngakuhlala isuthi webona usile uhlale phansi nje nathi ingane. Yebo, ayamfundo. Yebo. Bekade gida lapho umuntu lengane owayona sithola umuntu yathelwa ngenyongo kade kube naye abuye angene kuleli banga. Usini ukuxaka wona. Hey, ingane zethu nazo zangena ligciwane. Angimfundo kanini. Awukani ngani wayithola kanjani? Ayithola kanjani? Ngifuna ukuyikhathela uJoe. Oh, sorry Joe. Hey. Zonke ezaba nephutha ngaphambili abazali bakuthiwa isibanibani ingane yami behlelwe iphutha ngicela ungiqoqele yona ayiqoqe ayithele ngenyongo zahamba ingane zethu zathi inkosi sinikeza abantu esingabathandi. Hawu nifuna ukwenza njani? Sifuna ukuyikhathela thina. Mkhombeke akamisa umuntu mkhombe namba. Leo somkhathile futhi asakuthathi naye uthi ho uzothathwa yini waniyekelele. Hey nazo ngithi ayithi imoto engenasipeli wheel. Ukhuluma ngesijabo engenasipeli wheel. Baba ngicela ukuma kuleli. Angihlaseli ngicela. Kodwa kube kuthi umuntu kakhali kuthiwa uma ushiya lengane lapha ekhaya ngekufike emndenini uyohamba ngoba siyithola umuntu. Bangaki uma ishumi yathi inkosi la iyaphela iminyaka noma engamashumi amathathu noma amahlanu kufunwa umshumayeli ozogcotshwa kuleli banga.